Isaka watshala kulelozwe wathola ngawona lowo mnyaka okuphindwe kayikhulu ngawo lowo nyaka lowo watshala wathola ngokuphindwe kayikhulu ngokuba uJehova wambusisa lowo muntu waba mkhulu lona muntu waba mkhulu kwayilokhu eqhubeka ukukhula njalo wayilokhu eqhubeka uIsaka ekhula expanda waze waba mkhulu kakhulu namhlanje umthandazo wami Nkosi enlarge your people egameni lika Jesu may God increase you may you keep on increasing as you are giving as you are attending as you are praying to God may God keep on increasing you may favor may anointing works for you egameni lika Jesu uqobo lukaNkulunkulu ahlale phezu kwakho lungahlali nje kuphela kodwa aluhlale lusebenze awuyibone into oyisebenzelayo oh Jesus hallelujah wayenemfuyo yezimvu nemfuyo yezinkomo nezinceku eziningi Amafilisti ke wona aba nomhawu ngaye yonke imithombo ezaziyimbile izinceku zikayise safika la siya khona ngicela ukuthi noma mangabe bongangizwa soloko ngiqalile ukukhuluma kodwa from kule verse le ngicela wonke umuntu angizwisise kahle because the purpose for us to come tonight is because of this verse number 15 verse number 1:5 yonke imithombo ezaziyimbile izinceku zikayise kaIsaka ngamanye amagama yonke imithombo eyayimbiwe uAbraham ezinsukwini zikaAbraham uyise yebo Amafilisti ayeyivalile imithombo eyavulwa uAbraham afika amafilisti ayigqiba ayivala ayigcwalisa ngomhlabathi Abimeleki wathi kuIsaka suka kithina Isaka ngokuba unamandla kakhulu kunathi uIsaka wayesesuka wabesekakha esigodini saseGerari wahlala lapho Nkosi yami uIsaka waphinde wemba imithombo yamanzi ngamanye amagama uIsaka wabuyela emithonjeni eyavalwa noma eyambiwa ubaba wakhe kepha amafilisti ngenxa yomona ayigqiba ayivala wabuyela uIsaka ukuyovula imithombo eyayivuliwe ubaba ngokuba amafilisti ayeyivalile emva kokufa kukaAbraham ngicela ukuthi ulalele ukuthi ke amafilisti ayayivale kanjani le mithombo ngokuba amafilisti ayayigqibile leyo mithombo emihleni kaAbraham wayibiza ngamagama ayiqamba ngawo uyise uIsaka kayethanga amagama amasha kodwa wagubha wavula umthombo wawubiza ngalela gama ubaba wayebiza ngalo moyo ngcwele izinceku zikaIsaka zemba esigodini zafumana umthombo wamanzi aphethuzayo abelusi baseGerari baphikisana nabelusi baIsaka nako ngicela ukuthi sibambe khona amalayithi afile la khanyisani bafowethu amalayithi ecese ngemnyama
Asibuyeni bazalwane, ngicela nibambe kahle. Lana Nkosi yami seqala ke ukushuba, tshela umakhelwane qala ukushuba ke manje. Nakho kuqala ukushuba manje, kuqala ukushuba ngoba nayi lento esizele namhlanje. Ngifuna ukuthi abazalwane babambe kahle, bazwe kahle ukuthi angeke uvule imithombo bakushayela izandla izitha zakho. Wavula imithombo yavuleka iyasuka ipi. Nkosi yami. Namhlanje uqhude manikiniki kuyobonakala umuthi, kubonakala umkhuleko ukuthi yini enamandla. Oh Jesus. Ngithi mina namhlanje kuzobonakala phakathi komuthi wabathakathi nomkhuleko nomthandazo wabazalwa ukuthi yini enamandla abazalwa. Namhlanje kuzobonakala imithi esetshenziswa abathakathi nomthandazo okhulekwa abangcwele. Bajabule mfowethu bamba ntombela khona la siyakhona. Verse number 20. Yebo. Abelusi baseGerari Bambanike ke abelusi baseGerari baphikisana nabelusi baka-Isa. baphikisana, kwaba khona ama-arguments, kwaba khona impikiswano. Laba bayagupha, laba bayavala, laba bayagupha, kwasuka impi. Bathi amanzi angawethu. Ha, naba bantu baphethe into zethu banqwaha nazo bathi yezabo. Naba bantu bavala into zethu nasithi siyavula bayavala. Naba bantu badazinkani ngezinto zethu. Naba bantu ibusiso zethu uNkulunkulu asinike zona bona bayavala. Namhlanje kunamhlanje. Ngithi mina today is today. The devil is a liar. Sizothandaza namhlanje kushintsha isimo empilweni yakho. Isimo namhlanje sizoshintsha. The devil is a liar. Wabiza igama lomthombo ngokuthi iEseke. Kubambeni lokhu mangabe bevula abelusi baka-Isaka, abelusi baseGerari babalwisa, kwaba khona impi, kwaphikiswana. Now loyo mthombo loyo ngokuba kwaba khona ukulwa nokuphikisana bawetha igama, bathi igama lawo yini? iEseke. Leli gama elithi Eseke lisho ukuphikisana, lisho to murmur noma to fight against each other. Ngamanye amagama laba bathi umthombo ngowethu nalaba bathi umthombo ngowethu, nina ningabokufika la nina nsibo bala iGerari, kodwa laba bathi thina sibo baseGerari, kodwa baseGerari ukuthi kunemithombo la baze ngathi thina ukube akusithi ngabe lemithombo ayikho la. Laba bathi phumani ezweni lethu, laba bathi siphuma nemithombo yethu. Kwangathi nabazalwane namhlanje kulempi, the spiritual warfare esiyongena kuyo, kwangathi abazalwane bangathi izinto zami. I'm taking back my stuff. I don't know ukuthi uSathane yini ayintshontshile kuwe. I don't know ukuthi uSathane ayigqibile wayivala. Bazalwane mase siyothandaza sesivula, ngabikho umuntu la ozohleka namadimoni, ozohleka nabathakathi. Izinto mafuna zenzeke mele ushintshe mzalwa, mele ube aggressive, because when the devil takes from you, the devil takes it by power. The devil takes it by force. That is why it is since from the times of John the Baptist up until this time, the kingdom of God has suffered violence, and violent people have taken it by force. Violent people, they are using force to take the kingdom. The kingdom people, they must be aggressive. The church must be aggressive. The church has been laughing too much, laughing with the devil, laughing with the enemy, laughing with witches. The time
Hey, bazalwane, mangabe abathakathi kubiza ukuthi bafe, abafele imisebenzi yabo. Ngoba nabakutholile bona ngeke bakuyeke laba bantu bazokubulala laba bantu. Njengamanje ngibona imicibisholo ibhekiswe ngakuwe, bazokubulala laba bantu. Wena bafuna ukufaka phansi kwetruck, labantu bafuna ukukubulala. Na uthola ithuba ungadlali, shaya umthakathi, jikisa imicibisholo ibheke ngakubo. Nabavala ayi Nkosi yami, kwangathi ibandla lingadevelopa the spirit of these shepherds, because labelusi bathi mabalwa lana babangisana lo mthombo, laba basuka bathi okay bafowethu kulungileke lithi umthombo wenu uright, bahamba bastopa. Bazalwane, abathanga nabazama la balwiswa base bathi ke hayi sizothini ke bayasibangisa, kodwa basuka lapha bayomba omunye umthombo. Tshela umakhelwane makhe, don't stop doing the good things. Don't stop praying, don't stop fasting, don't stop until you receive your breakthrough. Don't stop, fight until you get victory. Fight until you receive victory. Sinasuhlobo labantu olulwa size sithole victory. Masingakayitholi victory asiyekele ukulo. We are going to fight until we receive our victory. Amen. Oh Jesus. Baphinde futhi bamba umthombo wesibili. Bamba omunye umthombo. Baphikisana nangawo. Ha! Naba bantu bo. Waqamba igama lawo ngokuthi isitina. Kahle. Siyamba, siyabangiswa. Siyashiya, siyomba kwenye indawo, bayasilandela. Nalapho futhi basasilwisa. Njalo makhelwane indlela empumelelweni makha yikho lula. Sesona isikhathi semana eyehla ezulwini yehlela abantwana bakwa-Israyeli. Lesi isikhathi sokuthi into esizifunayo kumele silwe sithathwe ngokwethu. Namhlanje ngifuna abantu abathi angiphumi namhlanje, angiphumi kule nkonzo, izinto zami ngakayi-receive. I need my stuff. Jesus. Wasuka lapho. Lalela umthombo wesibili lo. Nakulo wesibili babalwisi. Basuka lapho. Wemba omunye umthombo. Owesithathu ke lo, tshela umakhelwane makhe alutwa continue. The struggle goes on. We don't stop until we receive. Ngathi abazalwane ngabafaka lo moya wama politicians. Alutwa continue. The struggle goes on. When they stop you from this side, don't stop, move on. When they stop you, keep on moving until bakuyeke, because your day of rest is coming. Jesus. Wasuka lapho wemba omunye umthombo. Yebo. Abaphikisananga ngawo. Angeke baphikisane nawe from point A to point Z. Somewhere, somehow, bazokhathala ngoba basebenzisa amandla enyama, basebenzisa imimoya emibi, kodwa thina sihamba ngamandla sezulwini. Ngeke usiqeda amandla. U-Israyeli akaqedwa. Nawumvala ngapha uNkulunkulu uvula ngapha, uvale ngapha avule ngapha, uvale ngapha avule ngapha. uThixo akaphelelwa.
sesiyafika la siyakho sesiyasondela sisi get ready now ngoba emzuzwini engemingaki sizongena kule ndawo ngenzeka mhlambe besisambe umthombo wokuqala ngenzeka ukuthi besiseselapha eIseki kungenzeka futhi ukuthi sesila eSitina kungenzeka ukuthi manje we are 5 to our breakthrough kukhona la sibheke khona ngisasho namanje ngeke bakulandele nithile ethuneni somewhere somehow bazokhathala yini ezobakhathaza imikhuleko amandla suka kuNkulunkulu ubani umuntu ongamelana uNkulunkulu ngumoya bazohamba guguga mathaye imoto bazohamba baginqike lezi moto uloku wena nje uthe baba egameni likaJesu uNkulunkulu uzoshintsha izinto moya ongcwele shintsha isimo Thixo wabiza igama lawo ngokuthi iRehoboth tshela umakhelwane safika awuthinta ababili abathathu tshela umakhelwane ukuthi safika ikhona imithombo esithi nasiyimba bakwazi ukuyigqiba bayivale kodwa ngenxa yokuthi asipheli mandla siyaqhubeka ngisasho namanje aludwa continua when they stop you don't stop keep on nabavala la keep on ungakhaleli izinto abayivalile qhubeka uya phambili ungaloku ujeqeze emuva wena bheka phambili awuthinta ababili abathathu uthi sesiyafika nje ikhona imithombo engavaleki ikhona indawo emtimbeni omkhulu ebukhosini bukaNkulunkulu eyingena awungena kodwa Nkosi yami Jesu ikhona indawo kodwa Moya Ongcwele ebukhosini bukaNkulunkulu awungena njalo makhelwane siyangena manje naku kusa kufika naku kusa kuyasondela ukusa kwanamhlanje siyobe singenile eRehoboth siyobe sifikile eRehoboth ikhona imithombo egqibekayo ikhona imithombo evaleka kodwa kunemithombo engavaleki njalo umakhelwane naku kusa sakufikile njengoba kusa nje kusa sinomthombo avulwa uJehova thana vula Jehova vula kwasivula wabiza igama lawo ngokuthi iRehoboth njalo makhe sindlulile kubo Iseki ngoba bo Iseki siyabangiswa bo Iseki basidonsa ngehluthu siyabashiya o Iseki siya kubo Estina nasifika kubo Estina nakhona sidonswa ngehluthu siya phansi uEstina sidlulela phambili siya eRehoboth Rehoboth akesizwe
ukuthi lona umthombo owani lobizwa ngokuthi iRehoboth. wathi ngokuba uJehova usenzele indawo siyakwanda ezweni. Tshela umakhelwane, the time of enlargement, the time of increase has arrived. Hey, sayifikile isizini yokuthi wande, increase, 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 increase. Bashasha bafana, bashasha bafana, basavala umthombo wodwa, kanti uNkulunkulu uzovula umthombo ongavaleki. Woshana mama hosa. Hey lalala. uNkulunkulu uvula into engavaleki. Uvula uabnormal. Uvula into enkulu. I-oversize lento. Uvula ugandaganda wento. Uvula i-abnormal. I-abnormal bayagiva apha. Babuyele emuva. Bathi bayekeleni vele abazalwane. Banenkani vele. Bayekeleni. Tshela umakhelwane. Aludwa continua. Siya phambili. Bazalwane ukuthi abelusi baka Isaac abazange bastopa abastopanga bazalwane. I'm challenging the church to develop the spirit, the attitude of not going back, because the problem is we give up easily. I'm challenging you, church. Don't give up. Pursue your career. Pursue your dreams. Pursue. Hey, don't give up. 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 Don't. Can I preach in this place? Preach like I'm feeling this thing in my heart. Preach like I'm feeling this thing in my spirit. I'm seeing God. I feel joy in my heart when God opens. My Bible says when God opens, no man can close. And when God closes, nobody can open. Say, open up, Lord Jesus. Open up, Master. Open up, open up, open up, open up, open up. Nakufuna uNkulunkulu akekho ngavala. Fikile uJehova namhlanje. Ufikile uNkulunkulu namhlanje. Ezinye izinto azifuna ukuthi uzilwele. Nabaphikisa bedonsisana nawe. Keep on moving. Bayekela ngoba izobaqaka lento akusiyona yabo. Kunabantu abakulwisayo bakubonga isiposition emsebenzini. Don't ungaloku uphikisana nabo ngoba nabangayithola ayikho into abazoyenza. Into mangeyakho eyakho. Mangeyakho eyakho. When it's yours, it is yours. Bangayithatha kodwa izobaqala. Ngibona uNkulunkulu esifaka kusizini ya increase. Onemoto eyodwa ngibona imoto yesibili yeza. Onomuzi owodwa ngibona imizi yeza. Onemali ngibona izimali ziyeza.
ngibona abantu nabafika Eagle Mountain bafika Rehoboth. Shana makhelwane, Eagle Mountain is my Rehoboth. Hey, ngisuka la ngisuka khona, loya mthombo bangilwisa, ngawuyeka, ngafuna omunye bangilwisa, ngawuyeka, kodwa lana ngindawo, lana ngindawo, lana ngiyahlala la, lana ngiyahlala, lana ngiyahlala. Shabaya dala. Oh, kodwa ngosini lento engizwayo namhlanje lana, kodwa obani engikhuluma nabo la, obani abakunesizini, ngoba akukhulumi nawo wonke umuntu la, kodwa kunabantu okuyisizini yabo le. uNkulunkulu usintroduce kwi-new season, esizini lakho nabathakathi bazothi miyakeleni, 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 miyakeleni. Usazohlala imeeting kule nyanga nakule nyanga ezayo, bazohlala phansi abathakathi bathi kahle kahle kanti lona sizamkhona kanjani, ngoba siyamvimba ukuthi angayi kule sonto, uyaya ngenkani, siyavala uyavula ngenkani, lona kanti sizomkhona kanjani. Ngeke basikhone, asambi sodwa, samba nomdala wensuku, samba no-Alpha, samba no-Omega. Glory to Jesus. Yebo khosini, uNkulunkulu, awungena amani bazalwa, ukuthi uNkulunkulu aningamboni uNkulunkulu ethatha into engento, ukuthi angaze nibone uNkulunkulu ethatha ubala into engento, into beseyilahliwe, into beseyilibalekile, into beseyikhohlwekile. Aningamboni uNkulunkulu ethatha into baze bathi uka ziyokwenzani ke ngalento. Uyababona abafana laba abahamba la emgwaqweni, abafike bathole lethini leli selinyathelwe yimoto lingana shape linganalutho. Uyabona labafana uma becosha lezinto siye sibabuke sithi sibabuke ngazathi abayazi into abayenzayo, kodwa bona bayazi ukuthi kulesa sifotofoto kunemali engizoyithola. Abayekele abantu bakubukele phansi, bayekele abakudelelayo, bayekele abazama ukulwisana nawe, abayazi into abazibangela yona, ngoba uthi uNkulunkulu okaJehova akathintwa. Thina singu-Israyeli, othinta thina uthinta inhlamvu yeso lakhe. Ngiyamemezela, I'm declaring a war against every witches. Ngegama likaJesu ngithi bring it on. Greater is he that is within us than the one that is out in the world. I declare in the name of Jesus, no weapon formed against us shall be able to prosper. Those who got us together against our name, in the name of Jesus, Jesus is gonna scatter them. Scatter them, Jesus. Scatter them, my King. Scatter them, my Lord.
create a confusion in the enemy's camp. Izitha zakho sizojikelana zodwa, sizolwa zodwa, sizoshayana zodwa. Asishayane, asishayane, asixabane zodwa, asishayane. We are about to enter the ring. I go warm up, manje. I go warm up. I go warm up, manje. I go stress because we are about to enter the ring. We are getting ready for the battle. We are getting ready for the battle. Ela baba kushika tanya ika sunana bako satatanya lava sututa katose ketente ha kututa leiba satamanya liha. Get ready, get ready, get ready, get ready because it's about, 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 it's about. It's about, it's about, it's about. I feel the anointing. I feel the spirit. I feel the spirit. I feel the anointing. Likabosatabaya. Mahapega binomhlanje akukho mhlangano ozohlalwa emkhathini. Namhlanje siyawuhlakaza umkhathi. Namhlanje sihlakaza imihlangano ehlezi ngaphansi kolwandle. Namhlanje sihlakaza imihlangano ehleli ngaphansi emathuneni. Siyahlakaza hlakaza. Hlakaza. Shenamaya. Rekatala babos. You've done so much for me, and I can tell it all. Yeah. Even I have 10,000 times, but that's still won't be enough. Yeah, yeah. Nara kelemo,
Somebody mark, get ready. Get ready. Get ready because it's about. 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 I can feel the atmosphere is changing. It's about. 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 The heaven is about to break up. The heavens are about to break up. Yes, Lord, yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. The heaven is about. The heaven is about to come down. The heaven sukpa. The heaven is about to come down. The heaven is about to break down. Yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Whoa, Shana Baba. Ah, la babosa. Whoa, Shana Baba. And then la babosa.
Ananana mande ya baba. Shibi ya baba baba sanda. Mama mama bossa. Emana mama bossa. Ondaria masota. Konananaria. Zakatale bossa. Yes, Lord, yes, Lord. Keep on praying, keep on praying, keep on praying. Keep on praying, keep on praying, keep on praying. Keep on praying, keep on praying. We declare war against witches. We declare war against devil worshippers and satanists. We declare war in the name of Jesus against spirits, against forces of darkness, against powers of darkness. We declare a war. Ishatalibabosa, Ishatalibabondo, Mandaya Rabosa Telebe, Mandaya Rina Rabosa, Mandaya Rina Rabosa Keke, Rapapapa, Ripondo Raboshaka, Shekatatatata, Seplakatushaka, Mandoshikapa, Libaroshada, Libaroshida, Libaroshande, Libababakusata. Woo! Shananamos.
Shikatali baba, Santa Mama.
Ngesimshayeleni izandla ezinkulu. Nkosi
Cela simuphe izandla ezinkulu. For the last time ngicela simuphe izandla kakhulu uNkulunkulu. Singahlala phansi ekhoneni lenkosi uYesu. Asiphinde simqabele isandla esikhulu. Cela sizobambe the last verse. Bese ngikhulekela abantu. Abathi man of God akuvule. Ikhona lento evalekile. Mshalele izandla umoya ngcwele khona phakathi wethu. Lapha bafethu emumva phindani nithintele ya Jack. Iphuma la yikho la main ngathinte Jack. Lapha isound izokhala kahle. Hallelujah. Verse number 22. Verse number 22. Wasuka lapho wemba omunye umthombo. Wasuka lapho wemba omunye umthombo. Abaphikisananga ngawo. Indaba yethu lapho ke namhlanje. Lona umthombo abazange baphikisana ngawo. Wawuqamba ngokuthi yini igama lawo lo abangaphikisani naye. Wabiza igama lawo ngokuthi iRehobothi. Okukuthi Okungukuthi uJehova usenzele indawo siyakwanda ezweni. Rehoboth uJehova usenzele indawo. Le ndawo asenzele yona siyakwanda ezweni. Amen. Rehoboth means increase. Amen. Rehoboth means place. The place of increase. In other words, uNkulunkulu is introducing the church into a new season, the season of increase. Amen. Angazi noma abazalwane bayayizwa na. Jesus. Uma ngabe uNkulunkulu esifaka kule season, ake ngibeke kanje ukuze kuzwakale kahle sengiyothandaza. Ngikhulekele bonke abantu abakholelwa izwi likaNkulunkulu abathi I want to find myself at Rehoboth because bo Estina nabo Isaac izindawo zembango uyabangiswa. Akekho umuntu emhlabeni wake walwa izimpi waze wayofa. uNkulunkulu kunama seasons la uzola khona izimpi, kodwa kuzoba nama seasons la uNkulunkulu ayokuphumuza khona ekulweni izimpi. Amen. In other words, uNkulunkulu uzakukunikeza ukuthula uzuthi yo uyazi umuntu sekakhona ngisho ukulala umuntu ayingalala. Uma usulala uNkulunkulu usuka kunikezeleke ukuphumula. Now lana kuthiwa abelusi baka Isaac balwa nabelusi bamaFilisti mabesizwe samaFilisti. Kubangwa imithombo eyagujwa nguAbraham. Now kukhona something esifundayo la. Kuthiwa during the time kaAbraham izulu nalo lake labalela kwathula kwathi tula nganethi. Kwaba dry ezweni, ukuba dry ezweni kwabanga ifemine. Kwaba nendlala. Lokhu fanele siqonde sika understand spiritually. Kubo kwenzeka physically. Izulu azange lanetha. Kwaba nendlala ezweni. Thina ke singu Israel wangalesi sikhathi. Israel kamoya. Amen. Kubantu abaningi ba experience a famine, abanye baku season of dryness, abanye baku wilderness. Ku dry empilweni awusazi ukuthi inkosi yami umuntu ufanele akhuleke athi.
sengi-athende wonke amasevisi, ngiyakhulekelwa, ngiyabekwa izandla, kodwa nje ngathi akulungi. So now abantu asi-understandeni le, there was a famine during the time of Abraham. This is a second famine. Lento engathi ihamba ibe sisiqhelo noma ihamba ibe yinto engathi iyajikeleza kulomndeni. Angazi noma kukhona something common abazalwane abayinotisayo. Uma ufunda ichapter engasemumva, ichapter engasemumva ikhuluma ngo-Abraham ephuma ezweni lakubo, esho the same words uNkulunkulu ukuthi Abraham shiya izwe lakini ngoba kunendlala, wehlele enzansi. Still uNkulunkulu sakhuluma into eyodwa, uthi uNkulunkulu noma ngabe kunendlala engakanani, noma ngabe kunesomiso esingakanani, kodwa ungehleli eGibhithe. Kanti iGibhithe noNkulunkulu yini indaba? Why uNkulunkulu ethi ngiyabona ukuthi kunendlala ezweni, ngiyabona ukuthi kunesomiso, kodwa ungayi eGibhithe? Kimi kunginikeza umqondo wokuthi amaGibhithe kwangathi wona wayekade enako ukudla, ngoba ubengeke athi uNkulunkulu ungehlele eGibhithe. Nalokho uNkulunkulu akafuni sidle ukudla kwaseGibhithe. Angikwazi nami ukuthi kunani, kodwa uNkulunkulu akafuni sikudla ukudla kwaseGibhithe. Uthi ungehleli eGibhithe. Kanjani uNkulunkulu kunendlala ezweni? IGibhithe lona engathi linokudla, uthi uNkulunkulu ungayi lapho, ungamane uye kumaFilisti. Hamba uye kuwo akukhoselise okwesikhashana. Uba specific uNkulunkulu uthi ungahlali permanent. Hlala ugogobale, ukugogobala ukuhlala temporary, ukugogobala ukuhlala okwesikhashana. Ngamanye amagama uthi uNkulunkulu kunama seasons azofika empilweni zethu, singabe sesiyahlala siyanethezeka. Uthi uNkulunkulu asigogobale, ngamanye amagama uthi uNkulunkulu asihlale okwesikhashana. Kunabantu asebakhile emkhukwini emijondolo, bakhile banethezekile baze bafake nama-DS, bafake amadishi. Haleluya. Usukhohliwe nokuthi wake waba nephupho lokuba nomuzi wakho. Awusemuhle umjondolo wakho, ushangenye ibedroom suite yakanokusho. Mawungaphakathi hey ushunile uyakhohlwa ukuthi hey konja ngaphandle lapha. So uthi uNkulunkulu ungahlali permanent, and ufika ngesikhathi sesomiso kunefemine. Ngalowo nyaka uIsaac afika ngawo eGerari kwakunendlala, kodwa lithi iBhayibheli uIsaac watshala ngawo lowo nyaka wendlala. Ngawo lo nyaka wendlala uIsaac wavuna okuphindaphindiwe. Umbuzo uthi kanjani kunesomiso izulu linganethi, watshala ku dry kungenalutho, kodwa lithi iBhayibheli wavuna ngokuphindaphindiwe. La kutshaleni kuya ngokuthi ubani othetshala. Haleluya. Akuyi ngokuthi isizini ithi. uNkulunkulu wonke amasizini awakhe. uNkulunkulu kuyisizini ye dryness uNkulunkulu angaveza something. Kubantwana bakhe uNkulunkulu ngeke zabalahle. Lento isho ukuthini? Isho ukuthi la kubheda khona isimo, la ubona ukuthi yabona manje kuyabheda, uthi uNkulunkulu utshala ngawo lo nyaka, ubona ukuthi awuzokuvuna na. Nangu uNkulunkulu emva kuba atshalile uIsaac, lithi iBhayibheli kwafika kuIsaac ukuthi atshela abelusi ukuthi asiyogubhani imithombo ubaba ake ayigubha. Siphinde futhi siqamba amagama ngalamagama ubaba ayiqamba ngawo. Maye gubha izinceku zika Isaac, inceku zamaFilisti noma abelusi bamaFilisti beza bathi nenzani.
nikupelani la kwasuka impi kwaliwa bashiya laba baya komunye umthombo bafike futhi nakhona bagubha kwaphuma amanzi aphethuzayo nakula bafike bathi nenzani la bathatha umhlabathi bawufaka bagqiba yonke lemigodi bayivala abazange baphele amandla baqhubeka baya phambili kulo wesithathu lithi iBhayibheli bafika bagubha uma bemba kulo wesithathu bawuqamba igama ngokuthi iRehoboti ngokuba la izitha zabo zagive up zaphela amandla azange sabalandela zagive up izitha. I'm here to prophesy to someone. There are witches kunabathakathi balokhu bakulandela kudala uthandaza namhlanje in the name of Jesus Christ the Son of the living God. Every witches abakulandelayo bonke abathakathi abasemva kwakho bonke abathakathi abavala into zakho namhlanje ngiyabavala ngegama lika Jesu. Uzoba free uzokhululeka ngegama lika Jesu. Ngifuna ukuthandaza ngobani abathi mfundisi thandaza nami vula umuntu kaNkulunkulu sengifuna ukunivulela bonke abathi ngivulela mfundisi wozani ngaphambili egameni lenkosi. Uvalekile mfundisi empilweni yami namaphupho baba ngisawaboni valekile business lami valekile baba emsebenzini lama increase lama promotion umuntu bekawathola akasawatholi ngicela uze ngaphambili ngifuna ukuvula kunembewu yakho engicela ukuthi uze nayo laba ama business babazovula bona ngibacelile 500 rand business angidlali ngivula ngempela futhi kuzovuleka ngithembeni ngikholweni kuzovuleka nizoba nofakazi angishi nikhona la nizosho ukuthi ngale yankonzo yokuvula kwemithombo naku uNkulunkulu akuvula empilweni yami. Ngicela basisizayo abafuna ukuswipe bazoswipe mabaqeda beze kimi abaphethe ucash wabo ngicela beze lapha ngicela ningiphe ubasket glory to Jesus okanye ozani la nifike niyibeke la glory to Jesus hallelujah ake nize lapha ngifuna nizothinta inyawo zami ngifuna ukunibonisa umhlolo kaNkulunkulu walethizwe kaNkulunkulu mayizinhle inyawo zabo babashumayela ivangeli ngifuna nizongithinta inyawo ozani la wonke umuntu ophethe imbewu yakhe kulaba abafikayo mhlawumbe abaqala ukufika namhlanje ngimemezelile Sunday kathi abazalwane baphathe a special seed yokuvula imithombo evalekile angazi kuvalekeni empilweni yakho kodwa kukhona lento nje evalekile ngicela ukuzokuvulela cela nje ukubonisa ucobo likaNkulunkulu ukuthi lusebenza kanjani. Glory to Jesus. Akungiphinda baba umuntu ngibanikeza double portion ngegama lenkosi uJesu. Ngivula ngenkani la shaleni izandla uNkulunkulu lapha ngivula ngenkani abaphethe imbewu yabo angifuni ukubalela umuntu woza ngaphambili angithi uyayazi imbewu oyiphethe abafuna ukuswipe baswipe abaphethe ucash wabo bazoza beze lapha ngaphambili ngeke bashaleni izandla bazalwane noma ngabe uphethe iphi imbewu kuphuma kuwena ukuthi eyakhe imbewu ofuna ukuvula ngayo ingakanani egameni lenkosi wozani ngaphambili beka lapha mama noma ubeke lapha enyaweni zami uthinte nje inyawo zami ngegama lenkosi ethu Jesu ungasabi zithinte mama zithinte ngoba kukhona into enzakalayo uNkulunkulu azoyenza ngegama lenkosi. Glory to Jesus. Amazulu athembe izala mama wozala bhuti wozani la ngifuna ukunikeza oluphindwe kabili. Thank you Jesus. Moyo ngcwele vula uNkulunkulu na imbewu yokuvula sebayitshalile uNkulunkulu wethu vula Jehova ngegama lenkosi uJesu. Baba na imbewu sebayitshalile abantwana bakho vula in the mighty name of Jesus. Vula uNkulunkulu vula dwala lethu vula in the mighty name of Jesus.
alibasebenzele uNkulunkulu uGcobo amandla ezulu awabasebenzele ngegama lenkosi ethu Jesu Kristu waseNazaretha. Glory to Jesus. Nje abantu bani bayasaba uthinta inyawo zami. Hey, glory to Jesus. Moya ngcwele vula in the name of Jesus. Qashula izibopho ngegama lenkosi ethu Jesu. Mighty Jesus. Qashula uNkulunkulu izibopho, vula dwala lethu ngegama lenkosi ethu Jesu. Monda shaka lebo sikababaya. Thank you Jesus. Vula moya ngcwele, vula dwala lethu ngegama lenkosi ethu Jesu. Vula uNkulunkulu ophilayo, vula mdala wezinsuku. La imithombo igqitshiwe, uNkulunkulu wethu abathakathi bafaka imithi yabo, vula dwala in the mighty name of Jesus. Akene mphakamiseni bese lalusisi. Ikhona into efanele ivuleke la. Namani ngamsondeza nje la, msondeze nje la. Yes. Thank you Jesus. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Mshaleni izandla kuNkulunkulu. Thank you Jesus. Vula dwala. Vula uNkulunkulu. Bandala basaya. Sheka basota paya. Thank you Jesus. Vula uNkulunkulu ngegama lenkosi uJesu. Vula dwala. Vula mdala wezinsuku. In the name of Jesus. Vula uNkulunkulu ngegama lenkosi ethu Jesu Kristu phakeme. Vula uNkulunkulu in the name of Jesus. Alibasebenzele uNkulunkulu uGcobo abantwana bakho ngegama lenkosi ethu Jesu. Vula dwala. Vula uNkulunkulu namandla in the name of Jesus. Vula uNkulunkulu wethu egameni lenkosi ethu Jesu. Baba, intambiso yakho Thixo wethu ayibasebenzele abantwana bakho ngegama lenkosi ethu Jesu. uNkulunkulu akanivulele bazalwane nibona amandla kaNkulunkulu, nibona uGcobo lukaThixo ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Baba wethu namandla wonke iyavuleka Nkosi iminyango ngegama lenkosi uJesu, ngegama babeli namandla, ngegama babeli philileyo. Father, in the name of Jesus, iyavuleka Nkosi imithombo ebeyigqitshiwe baba bathakathi ngegama lenkosi uJesu. Vula uNkulunkulu Jesus mighty name ngegama lenkosi ethu uJesu, ngegama babeli namandla, ngegama babeli philileyo, ngegama babeli ngaphezulu kwamagama. Kuyenzeka uNkulunkulu, kuyenzeka dwala lethu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Buyisa ifoni yakho la mama. Kunama message nama calls nama emails ofanele wathole ablockiwe. Baba, ngiyawakhulula ngegama lenkosi ethu Jesu. Ngikhulula uNkulunkulu wethu namandla nama emails ngegama lenkosi uJesu. Ngikhulula baba lama SMS, ngikhulula baba lama calls in Jesus name. Vula uNkulunkulu namandla ngegama lenkosi ethu uJesu. Mshaleni izandla kakhulu Thixo. Vula uNkulunkulu ngegama lenkosi uJesu Kristu phakeme. Baba wethu namandla siyabonga. Yavuleka Nkosi iminyango. Jesus mighty name. God bless you mama. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Vula uNkulunkulu, vula dwala lethu. Vula mdala wezinsuku ngegama lenkosi uJesu. Baba siyabonga. Ngiyavuleka uNkulunkulu wethu ngegama lenkosi uJesu, ngegama babeli namandla, ngegama babeli philayo. Thank you Jesus. Thank you Holy Ghost. Thank you Jesus. Baba egameni likaJesu, baba egameni eliphilile, kasuli ibopho uNkulunkulu ngiyavula ngegama likaJesu waseNazaretha. Makwenzeke uNkulunkulu in Jesus name. Mshaleni isandla kakhulu uNkulunkulu ngegama lenkosi uJesu. Vula dwala lethu, vula uNkulunkulu wethu in Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Siyabonga uNkulunkulu namandla. Mighty Jesus. Vula uNkulunkulu wethu, vula dwala lethu. Makwenzeke uNkulunkulu
okungenzeki kubantu kwena Nkosi kuyenzeka. In the name of Jesus. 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 Thank you, Jesus. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Ngegama lenkosi yethu Jesu. Thank you, Lord, in Jesus' name. Thank you, Jesus. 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 Jesus. Oh, yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes, yes, yes. Akufuleka uNkulunkulu. Akufuleka twala. Jesus. Jesus. Loose in the name of Jesus. Thank you. Akusiphinde simshayele izandla. Thank you, Jesus. Baba, akuvuleke uNkulunkulu wethu. Izwi lakho lithi okungenzeki kubantu kwaNkulunkulu ongcwele kuyenzeka. Ayivuleke Nkosi leminyaka. In Jesus' mighty name. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Thank you, Jesus. Ngicela simshayele izandla enkulu. uNkulunkulu egameni lenkosi. Ibandla lonke siphakameni thina ngezinyawo zethu. Thank you, Jesus. Siphinde siphe umoya ongcwele izandla kakhulu Nkosi ngizwe khona bukaNkulunkulu. Mshaleni kakhulu izandla. Oh, hallelujah. For the last time mqhobeleni Sunday school. The last prayer engifuna ukuthi siyenze iprayer yenkonzo yakusasa. Hallelujah. Iprayer yesibili inkonzo ya Monday yabantu abasha. Sonke sizobe sikhona to support our youth. Ngiyacela lezi inkonzo ezimbili sizikhulekele. Ake sikhulekeni thina sonke. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onamandla wonke, sibongile Dwala, sibongile Mdala wezinsuku, sibongile Alpha, sibongile Omega, sibongile siqalo nesiphetho, sibongile nguye ngenguye. Baba wethu onamandla wonke, sibonge Baba izwi lakho eliphume Baba kowakho umlomo elingayi uphindele emumva, lingawenzanga uNkulunkulu umsebenzi. Baba wethu namandla egameni lenkosi yethu Jesu, siyakhuleka Dwala, siyakhuleka uNkulunkulu wethu ngelihle Baba igama lika Jesu Kristu inkosi namandla. Baba wethu ingcwele na inkonzo yakusasa, Baba siyayikhulekela Dwala lethu. Zibonakalisa uNkulunkulu wethu, zibonakalisa Mdala wezinsuku, zibonakalisa Alpha, zibonakalisa Omega ngegama lenkosi yethu Jesu.
Baba wethu olungileyo, Baba wethu loyingcwele, nayi inkonzo abantu abasha uNkulunkulu wethu ngomsombuluko Baba siyayithandazela, Baba siyakhuleka egameni leNkosi uJesu. Moya wamandla neqiniso, moya wokuphila, ithwale uNkulunkulu onamandla, badonse abantu abasha uNkulunkulu wethu, badonse nabadala Baba bazohlanganyela egameni likaJesu. Sebenza moya oyingcwele, ngoba wena kawuchekhi ukuthi inkonzo abantu abasha uma babili noma bathathu emhlabeni behlangene Baba ngegama lakho, phakathi kwabo ukhona. Bonakala-ke uNkulunkulu ongcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu onamandla, siyasila uNkulunkulu wethu onamandla ama-breakthroughs ethu, siyasila dwala lethu esikufumene ngalobu busuku banamhlanje egameni likaJesu Kristu inkosi yethu engcwele. Shaya izandla zakho kakhulu besiyabonga in Jesus mighty name. Buya prophetess uzothandaza usibongele inkonzo egameni lenkosi. Asiqhubekeni isithandazo. Shaya izandla zakho, uvule umlomo wakho. Continue to pray, continue to pray, continue to pray, continue to pray. Bayede uNkulunkulu wethu ongcwele, bayede Baba wethu onamandla wonke, bayede dwala lensindiso yethu, bayede amavule akuvaliwe, bayede Nkosi yenkazimulo, bayede Nkosi yokuthula, bayede ubaba namajanga wakusani, ubaba namalinganiswa nawe, impela sono zabikho noyofana nawe. Baba wethu ongcwele, siyabonga ukuthi izwi lakho uyalilonda lize lufeze umsebenzi. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ngomsebenzi opheleleyo owenzile kule ndawo. uNkulunkulu wethu omiyo njalo, qhubeka Baba wethu ongcwele, uzibonakalise unguKristu Jesu. Baba wethu onamandla, egameni likaJesu waseNazaretha, sibonga umusa uNkulunkulu wethu ongcwele, sibonga ukuvulwa kwemithombo. Baba wethu onamandla, sibonga ukuqaqwa kwezibopho. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Ubani inkosi enjengawe? Impela ayikho inkosi enhle njenganawe, ayikho inkosi engalinganiswa nawe. Impela emhlabeni uyabatshaza ubukhulu bakho, ezulwini kubatshaza ubukhulu bakho, ngaphansi kwamanzi kubatshaza ubukhulu bakho. Kulokho sithaya libanda, limanda labashanta libahosya, lekhetheya libahanda labanda, inama shantani haya. Ungcwele wena wedwa, ungcwele, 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 ungcwele. Baba siyabonga, siyabonga uNkulunkulu wethu. Akekho omunye obengenza lokhu ngaphandle kwakho. Sibonga ubukhona bakho uNkulunkulu wethu ongcwele phakathi kwethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla wonke, phakama njalo ey'mpilweni zethu egameni likaJesu.
Asimshaleni ihlombe elikhulu uNkulunkulu. God bless you bazalwane, siyabonga. Inkonzo yethu ke isifinyelele emaphethelweni. Cela ukuthi bonke ke abantu abahamba ke mhlambe ngepublic transport ake bathi ukuhlala until mhlambe kushaya u6, kodwa bonke abantu abadrivayo, abaneyinqola zabo, abanezimoto zabo bangakhululeka, ikhulekele iprotection kaNkulunkulu phezulu kwaleyo naleyo nqola eyokhweza abantu egameni lenkosi yethu Jesu. uNkulunkulu anibusise bazalwane, ngicela kusasa nibambe isikhathi, ngizoba elikusasa ngoba sobe simukela abazalwane abasha emhlathuze esibatholile lapha emvuselelweni. So fanele ngifike bit early egameni lenkosi, bangahlali isikhathi eside ngoba abanye bajwayelanga ukukhonza. So ngicela abazalwane ke bevuke kusasa ekseni. God bless you. uNkulunkulu omusa anibusise bangcwele. Ababukeli bethu abasibukela emakhaya, tshala imbewu yakho yokuvula imithombo evalekile, yokuvula iminyango. uNkulunkulu omusa akubusise. I am your apostle MJ Shabalala. I salute you. God bless you. Amen. God bless you bazalwane, siyabonga.